Uzunilona ngihlabantu manje ngengoma bayekene besekimi Uzunilona ngihlabantu manje ngengoma bayekene besekimi Uzunilona ngihlabantu manje ngengoma Ngiyabingelela kubo bonke abantu ababukela lo mbukiso bebingelelayo Ushunikazi one slice ucecele intokazi engagcwele esikalile ambadlile yozawabe emantanjeni abamaziyo kabanye bathi sinanqe sethi falelo falelo ngoba madoda sebenyu amabhubesi lapha thina sothemba bani ngoba madoda sebenyu amabhubesi lapha sebele muloko kabayikuphe igama lami langempela nguNompilo wakamntambo ngokuzalwa ngiseBackville endaweni yaseNgoba ngiyenzile i-album ephume ngo-October ngomhla ka-30 ebeyinesihloko esithi Imkhuba yontwana. Uma umfana unentombi, intombi yakho besijwayela umngani wakho bese beloke bebizana ngontwana kanti wena osewuyisilima lapho bona sebeyathandana vele. Imkhuba yontwana, imkhuba yontwana bathintanana bathintanana betha minislim abisanantwana baqiselana basho imiselana imkhuba yontwana amathemba kimi mina sephelile manje ilinyazwe abantu nami bengibethemba amathemba kimi mina sephelile ziningi ingoma engicabanga ukuthi zizohlaba abantu umxhwele la engingabala kuyona ingoma le engiyishoyo eyisihloko se-album ethi Imkhuba yontwana ngibuye ngikhulume ngengoma ethi Hlekisani ihlomelene so bengithi mina ngiwumuntu otshela ingane lezi engihlala nazo ekhaya ukuthi asifundeni ukuze ngelinye ilanga mabehamba abazali sizokwazi ukuyimela ngoba umndeni uzosijikela mhla bashona abazali. Ngibuye ngikhulume ngengoma ethi umama, ingoma ethi wampumelelo, ziningi nje ingoma. Bese ke kule album kuba nengoma enesihloko esithi ubuhlungu. Kuleya ngoma leya ngikhuluma futhi ngento eyenzekayo. Ubuhlungu abazali ababuzwisa izingane zabo bukhulu kakhulu. Kunezingane ezikhula ngaphandle kwabazali. Kuleya ngoma ke ngathatha njengokuthi ingane ikhule ingabazi abazali. Uma wayo wayilahla inenyanga eyodwa. Wayishiya nogogo. Ubaba wayo wayiphika total ingakazalwa. Wayiphika ingane yakhuliswa ugogo kodwa ngoba isikhulile ingane isisebenza isimi kahle ubaba wayo useyabuya manje uthi uzoyihlawula ingane yakhe nakhuliswa ugogo njengoba sengikhulile njengoba sengikhulile uyabuya ubaba uthi uzongihlawula ngengane yakhe njengoba sengikhulile njengoba sengikhulile uyabuya manje. Uma ngabe ke uwumculi kuyaye kufuneke lapho ukuthi udlale ingoma yehawu ngoba iyona ingoma evusa kakhulu usinga ingoma ekwenza ube active kakhulu uma use stage. Leya ngoma leya ngicabanga ukuthi ngibhalele bonke oza kwethu abakhona ukuthi sengingangabo kahle kahle ngekhono lami angisabi bathi umsukulu kaphenya libaye bafaka bathi uthini gezanile kunjani
eThekwini ngumuntu owaziwayo noma ngingaziwa abantu abaningi kodwa nje kuyaziwa ukuthi e-workshop uzoba khona umuntu ekuthiwa Ushunikazi. Abantu bayamazi ukuthi futhi ubani Ushunikazi loyo okukhulunywa ngaye. Emakhaya mangiqhamuka ngapha nangapha khona abangasangibizi even ngegama lami. Mangiqhamuka nje kuthiwa hawu nanga Ushunikazi okuchaza kona ukuthi abantu sebeyangazi sebewuzwile umsebenzi wami. Ngoma kahle kahle ngifuna ukusho ukuthi abantu besifazane abaphathwe ngendlela okuyiyona, ngoba umuntu mawuloku umbamba mhlawumbe ugcina usumlimaza kahle kahle uyamhlukumeza lapho, ngoba abanye bajike sebewathuka amantombazane mayingafuni ukuma umuntu uyayithuka kanti akushelwa kanjalo. Le album ekhona njengamanje ngiseyinhlelweni zokuthi ngishuthele umusic video ngiphinde ngiyifake na online ngoba bengingakayifaki online. Ngisazothi nje ukuyiphusha kuze kuye ekupheleni konyaka ngiyimakhani ke ngikhipha i-EP. Umuntu ongenankinga nokusebenzisana nabantu, kodwa ke phela manisebenzisana ngiyaye ngithanda ukuthi kube kusizwane kahle kahle, ngoba ngisuke ngikusize ngomeni yakho nawe kube khona mhlambe ozongisiza ngako sixoxisane nje. Kule album ke engiyikhiphile abantu engizobabonga kakhulu noma ngingeke ngibabale bonke, kodwa ngizobonga kakhulu uBhuti uBless okuyena ofaka isandla kakhulu ukuthi kuphume le album. Ngiphinde ngibonge uBhuti uKhaza okuyena obengithi mangisebenza obehleli ekhona eduze kwami owangisiza futhi lapho nalapho kwaze kwezinye ingoma ukhona nakhona kuma backing uyatholakala. Naku Instagram uyamthola Ushunikazi Isinanqa, naku Facebook uyamthola futhi Ushunikazi Isinanqa sikaShuni. Bese sifika emsebenzini wami ke abantu ngiyabona bayawufuna kakhulu umsebenzi. Online ke bengingakaze ngiyifake ialbum le ngisaseyinhlelweni zokuthi ngiyifake. Mangabe ungena online ko YouTube kanje usesha ukuthi Ushunikazi ngichoma ngephimbo kuzovela iEP. Ialbum kuseyinto etholakala kumina, uyangitshela ukuthi ukephi nendawo then ngizama ukuthi ifike kuwena ngendlela ezofika ngayo. Abanye ke bake bengisendele imali bese kuukuthi mina ngizoyikhipha ngoWhatsApp ialbum yonke ngimnikeze umuntu. Bese ngiyacela ke kubantu abathanda umaskandi noma abantu abathanda Ushunikazi, kunento eyenzekayo ukuthi mangabe bekhomenta mhlambe kwipost njengale post eke ya trenda ngokudlule uthola ukuthi abantu sebengiqhathanisa nabanye abaculi, okuwukuthi mhlambe leyo nto izobaphatha kabi labaculi engiqhathaniswa nabo.
indlela abantu abakhuluma ngazo ke zihlukene bafowethu. Bengicela ukuthi umuntu uma ekhomenta ancome into ayithandayo, angathathi omunye umculi amfake lapho, angabaluli igama lomculo omunye. Mayelana ke nomsebenzi, umuntu mhlawumbe ofuna sisebenzisane, ofuna ngifike emcimbini wakhe kanjalo, umuntu engangithola kule number yethi 076 69 89 385.